Ikhuzi ibuya inkakha yomlingisi uTonny emdlalweni owuchungechunge Imbewu khonjiswe esiteshini sikamabonakude esizimele i-e.tv. Iphephandaba Ilanga lithola-ke ngemithombo yalo ngaphakathi kulo mdlalo ngokuthi lo mlingisi odlala indawo kaNgcolosi useqalile ukuqopha. UTonny washiya-ke kulo mdlalo ngonyaka oyedlule ngesikhathi uNgcolosi ayemlingisa eshona. Kuningi okwabika-ke nokushiya kwakhe kulo mdlalo njengoba-ke phakathi kweminye imibiko kwaba-ke ukungagculiseki ngezinye-ke zezivumelwano ayinazo nenkampani eqopha-ke lo mdlalo. Umthombo ongaphakathi uthi uTonny-ke usezilungisile izinkinga ayinazo, ingakho-ke sekhuzi ukuya kulo mdlalo. Uthi akucaci ukuthi-ke indawo yakhe izobuyiswa kanjani. Ngiyacabanga ukuthi-ke ababhali bazoveza ukuthi-ke kwaphambana-ke izinkomishi njengoba-ke kwangcwabeka umuntu okungeyena, kusho-ke lo mthombo. Umthombo uthi-ke isizathu esenza kubuyisa uTonny ngoba-ke lo mdlalo ubusisigidi noma-ke ubusugida ndawonye, ungasaqondakali ukuthi-ke ubhekephi. Ubengasenaye kumlingisi onesithunzi njengoTonny, yingakho bembuyisa ngoba-ke kukhona abalingisi noma-ke asebasha kakhulukazi-ke kwabesilisa, kuveza-ke umthombo. Ukhuluma-ke lo mdlalo uTapelo Ramat uthe-ke ngeke akwazi ukuqinisekisa ukubukeka kwalo mlingisi okwamanje, engakusho nje ukuthi kunomlingisi oqavile obuyayo ukuthi ngubani ngeke ngikwazi ukuveza lokho okwamanje, kusho-ke uTapelo. Uthe abantu-ke mabaqhubeke nokubuka lo mdlalo njengoba-ke uzoshuba futhi-ke bazobona-ke izinguquko ezinqala-ke kona. UTonny ngomunye kwabalingisi abanohlonze njengoba-ke seke wabonakala emidlalweni-ke kamabonakude yahlukahlukene nakumafilimu amakhulu akhiqizwe-ke kuleli nasemazweni aphesheya kwezilwandle. Imbewu ngemunye-ke noma-ke ngemunye yemidlalo kamabonakude eqoshelwa-ke eThekwini, kanti-ke ugabe-ke ngabalingisi okubala kubo-ke uThembi Mtshali, uJohn Zuleleti Khumalo, uKSP, uSwazi Mokoena, uphindile Gwala kanye-ke nabanye.